Lulugcwabevu ngumsindo usapho lwaseThekwini elisokola ukufumana incindi yofuzo okulandela emva kokusweleka komntwana wabo oneminyaka 17 kwizikhuklhula zangoApril nomzmba wakhe ongade ukhutshwe kwindawo yokugcina imizimba karhulumente ngenxa yokubambezeleka kweziphumo zencindi yofuzo. Buka lento leni ukuthi bathi bafikile nespecimen nekit sekuthiwa manje kuyolandwa ikhithi futhi. Sekuphela amasonto ayisithupha umndeni wakwaMhlongo ulinde imphumela yolibofuzo oluzosho ukuthi ngabe indodakazi yabo yini. Unolusapho oneminyaka engu-17 wamuka nezikhukhula ngoApril. Isidumbu sakhe satholakala ngemuva kwezinsuku eziyishumi-nesishiyagalombili. Umndeni obukhathazekile futhi udinwe uganunu wabo umisenze ukusebenza emakhazeni asePhoenix. Kuthiwa ulibofuzo lwathathwa lwayohlolwa, kodwa bathi sekuphele isikhathi eside imphumela ingabuyi. Bayayenza izona ilento sample ezohamba iyePitoli, mayihamba iyePitoli sathi thina kukude ngabe ePitoli sasicela manje ukuzenzela private. Umhlongo uthi umndeni awukwazi ukuthi uphumule ngaphambi kokuthi bakwazi ukufihla othandiweyo wabo. Uthi lokhu sekumphazamisile nasemsebenzini njengoba kunguye olekelela umndeni. Manje bazohambisa ulibofuzo enkampanini ezimele ukuze ilihlole. Abaholi benkolo bathi uhulumeni kumele abe nezinye izindawo zokuhlola. Endaweni engumakhelwane eNanda, omunye umndeni uzithola usesimweni esifanayo. Balahlekelwa amalungu emndeni yabo ngenxa yezikhukhula. Abayisithupha sebengcwatshiwe, bathi basalinde imphumela yolibofuzo. Amaphoyisa athi awakwazi ukuthi achaze ngodaba lwalemindeni. The SAPS assures the nation that it is working around the clock to finalize the analysis, to be able to provide a DNA report for families to be able to bury their loved ones. SABC News, eThekwini.